I-Satanist ngathi iyamthanda umuntu othanda izinto one. Yamthanda umuntu othanda imali esheshayo. Sure. Engathi ufuna nje ukuba nemali esheshayo engathi ungasondelana ne-Satanist. Into yokuqala engayinothisa ngingena kulela sonto. Umfundisi lapha e-pulpit. Kubekwe isigubhu like ngizothi sinento e-red like igazi lapha. Sure. Into akangibuza yona, wangibuza ukuthi usukulungele yini ukusebenzela emkhathini. Bazongenza ukuthi bengigwajisa mhlawumbe bengithuse bengenza ukuthi okanye bethe wena uyi-Satanist. yebo nje sibe nokungazwani kakhulu. Ngcono lento ibe phakathi kwami. Ngingabatsheli ukuthi ngivelaphi bekwenzakalani nokuthini. Yebo. Babukele emakhaya. Nangi lo mfana kusewuye lo mfana onebonga embili. Usinethemba ke lo. Mawuthanda ungathi uNdlovu, mawuthanda ungathi uMbatha. Bafowethu sanibonani. Mina ke ngisuka eMsinga kaMajozi ngiqhamuka esigodini sakaNgubukazi. Cha bafowethu yazi ukuthi angikhohlwa yini futhi ngendlela engimthanda ngayo ngiyafisa ukuthi ngaso sonke isikhathi nihlezi nikhona eduze kwale channel yethu iKhula TV ngoba konke ngifisa ukuthi nikubone nginethemba lokuthi kusiza abantu abaningi eMzansi futhi abaningi bakhombisile ukuthi bayakuthakasela abaningi bakhombisa kunesifundo abasitholayo. So bafowethu ngiyathanda futhi ukuphinde ngibuye ngoba ngithanda kube khona le nishoda khona. Ngifuna ukuthi nihlangane futhi nibuye nibizane nibize nabanye. Namhlanje futhi sesiphinde sabuye. Kunale story lesi esasiphathele usisiwindi. Sishisa bhe. Lapha esichazela khona indaba yakhe, lapho nohambo lwakho lwalunzima kakhulu kodwa ke ababukeli kwaba khona labathi khona bayasala. So naye futhi vele ukusichazela kwakhe khona la eshiye khona akangabe saqedela. Sithe futhi asiphinde futhi sibuye nalolu daba. Olunzima kangaka bafowethu. Yazi ukuthi ngiyathanda ukuthi sisondele singakhohlwa ukuthi thina siyintsha sibhekene nezinto eziningi. Lunzima lolu daba lubhlungu. So ngiyafisa nje ukuthi nani nisondele nilandelele. Sisi dala sigcinile usuphinde wabuye. Sengiphele ngabuya kakhulu. Madoda siyaphila. Ngiyaphila nami. Yabona sesithi futhi asike siphinde futhi sike siyithole lento abantu abafisa ngaka ukuyizwa ngoba siyabona abantu ngapha nangapha bayafisa ukuzwa kodwa shuthi khona labasala khona lesifuna ukuthi sibachazele khona ukuthi kahle kahle i-Satanist into ekhona vele nje kahle into ekhona ephilayo nje ebonakalayo ekhona ebonakalayo futhi ngiyacabanga ukuthi vele wonke umuntu ngenyawo manje usefuna ukwazi ukuthi i-Satanist ikhona. Lo muntu lo ukuthathaphi lo ngoba ngenzeka omunye uyaqala nje ukubona namhlanje. So ufuna ukuzwa ukuthi yini le mehlelekele ngaka lo sisi lo ukuthi ezekhale kangaka ethi khona lento le asike sizwe. Ngiyababingelela ngabukeli. Ngiyathemba ukuthi mhlawumbe basangangikhumbula. Ngengafika nodaba lokwa-rooms aphambilini. Lwempilo yakhe engaqondakali. Ofithi shuthi bekuyona i-Satanism. Guys, i-Satanism into ekhona. Ephilayo. Ekhona emhlabeni. Ebonakalayo futhi. Ukuthi kuyathusa-ke. Mina ngaqala nje ukuthuka ukwazi ukuthi kuyenzeka ukuthi umuntu nazi ukuthi usashona kodwa futhi nikwazi ukumbona ukuthi ukhona. Ngikhuluma ngabani? Ngikhuluma ngo-rooms akhe lo bengikhuluma ngaye wayineyonke into. Alright. I-Satanist ngathi iyamthanda umuntu othanda izinto one. Yamthanda umuntu othanda imali esheshayo. Sure. Engathi ufuna nje ukuba nemali esheshayo engathi ungasondelana ne-Satanist. Kodwa ukuthi kusondelwa kanjani-ke? Nami lokho engingakwazi. That is why belokhu umlandeli we-rooms ngifuna ukubona ukuthi kuphilwa kanjani lapha kuleya mpilo. Ngiyabonga. Sondela sike sizwe. Kusho ukuthi-ke bekuvalwa iy'kole kuphela isemester ngoJune. Kuselizovulwa-ke kodwa iy'kole. Okay, vele bengisemakhaya. Emakhaya u-rooms abekho wangasemakhaya kodwa engekho ngasekhaya lethu ngqo. Kusho ukuthi emakhaya nje kuyaziwa ukuthi sewashona. And nami bafike bangitshela ukuthi sewadlula emhlabeni. Mana uyazi ukuthi khona le ngifuna ukuthi sizwe khona before ungena estorini ngiyaxolisa nje ukuphula ulimi. U-rooms belingazani before ningakayi esikoleni ukuthi wasemakhaya ngalini. No, nazana esikoleni. Sazane esikoleni ukuthi umkhaya lo. Wangaphi eshuthi hayi ngwangaphi. Usumkhaya. Hayi ke. Sesibonga ukuzwa mama lapha ngoba besisala ke lapha. Okay. Sathola naphambili ukuthi ayisomkhaya.
So kusho ukuthi-ke ngihleli la ekhaya endlini yami kungena i-call. Mayingena le call ngibamba i-call. Hello. Ngizwe izwi lakhe uRooms. Awu ngivele yabo like ngivele ngithuka ngithi mina emqondweni wami ngiyazi ukuthi sewashona. Sengizwile benikhuluma le ndaba la. Nasekhaya bangitshela ukuthi hayi lo muntu sewashona emhlabeni. Yeah. Ish ngivele ngithuka ifoni like ngize ngiyiphose lapha phansi. Ish. Bese kuba nento eringayo emqondweni nami ukuthi no uyithathe ngimuzwe ukuthi uthini. Ngimthatha ifoni ngithi hello. Athi mfethu ngicela ukuthi mangabe ubuyele esikoleni ngicela ukukubona. Sure. Ayi ngiqala ke manje ngidideke. Sangani. Ucela ukungibona lo muntu ngoba ngidideke ke manje. But ngivume ngithi hayi okay kulungile. Nankinga. And insuku zokuphindela emuva esikoleni bese isondele. And le ndaba ngakhetha ukuthi yazwe yimina ngedwa ngangabe ngisabaxoxela igcine ekhaya ukuthi yazi ngithola ikholelo umuntu kanje. Because vele ngicabanga vele ngeke believe two bazothi nginenkinga ngikhuluma nezibhoki. Kusho ukuthi nawe uyiso manje. Hawu sekuzoqala manje bangangithembi. Noma sebezoqala bengiyise enyangeni baba basemakhaya bakhola indaba yenyanga ukuthi hayi umntana ethi mhlawumbe nawe unenkinga kanayo. Ngayifihla le ndaba ngangayitshela umuntu. Kushaya usuku lokuthi ngihambe ngesikoleni ngihambe futhi njengenjwayelo. Ngimfice uRooms but asitibane langa esikoleni nqa. Asitibane langa university ngophaka ngaphakathi. Sitibane naye. Awu mangisi ngiyambheka yena uyena. Kodwa manje kunoshintsho olukhona kuyena. Akasafani njengoba bengimazi before. And mangimbuka lo muntu like ngimbuka ngithi ngimbuka emehlweni uyambona ukuthi akakuthandi ukuthi umbuke emehlweni. So uyashalaza. So uRooms umtholaphi? Umthola endaweni noma umthola khona la enhlala khona uRooms wakho? Bese akathutha vele ereceipt bengasahlali nathi. Oh imali. Hawu phela ungahlala kanjani nabantu abangenalutho. Abazolokhu bedabukisa la phambi kwakho vele. Imali yamthatha uRooms yamkhipha la phakathi kwethu bengasahlali on campus. Oh yeah. Yawo bese hlala ngaphandle. Ngoba vele bese umali and kuthini wakwas introduce ngokuthi yena unani garage right now. Oh yeah. Even imali usenaqalile nebusiness. Useqalile business owner yabo. So vela akwazi ukuhlala nathi. Thina sisaseli uNSFAS mfethu akwazi ukuhlala nathi. So la ke sesidibanele khona indawo like indawo yokudlela. Oh yeah. Sidibanele khona naye. So manje sifika laphana ngimbuka ngisho umuntu yawo yena but akasafani. And mawumbheka uyakushalazela akafuni ukuthi umbuke ngqo. Hayi sixoxe na ngimbuze ngithi mfethu kwenzakalani ngoba wena emakhaya kuthiwa sewashona. Athi ayibayekele labo bantu labo ngiyaphila mina. Ayi ngiqale ngididekeke futhi. Uyaphila wena like sengiyibuza mina ukuthi uyaphila yena. Yes uyaphila ngoba nami. Kanti kwenzakalani? Ngoba ngikubuza ukuthi kanti kwenzakalani? Ayi bese akathena ngizadideke nje bese akathena Rooms mfethu ngicela ukuthi kusasa ngikulande khona ngizokubonisa ukuthi ngiyaphila ngempela. Sihambe siye esontweni. Oh. Remember ngesikhathi ngimxoxela ngokudlula ukuthi wayesayathe usafuna ukuthi sihambeni siye esontweni. Oh yeah. Ukuze ngixoxe. Khona ukuphila lempilo le. But akamention ukuthi kwenzakalani ngasesontweni. Yeah. Yabo. Bese ngivuma ke mina hayi okay ngizoza bese thina ke nansi imali anginikeza imali. Ethi imali ye-transport. Leya mali guys yayiningi. Sure. Like angazi like noma uyangiheha ngale mali or kwenzakalani. Yes. And manje nami sengiqala ukumethemba. Lo muntu uyaphila. Uyaphila. Yeah. Uyaphila. Akwazi phela ukuthi ngiyakhuluma naye and uphatha imali. Yeah. Alright uqoke kahle muhle unuka kamnandi. Hey ukuthi siyahlukana ke sihlukane ngibuyele erace yami. Yeah. Erace yami vele ngoba bengasekho but kwangena amanye ama students. Oh because yeah. awuhlali kwisindi. Yeah. Yeah, kwangena amanye students. So wawubona ukuthi i-communication between mina nabo laba erace ayisekho right. Just because abanamali bona. Wena usuna. Mina sengibonakala njengomuntu ofika kaphethe. Yes. Two Shuthi ngiyacabanga ukuthi babe nalo ulwazi lomuntu obekahlala la. Ukuthi kanje manje. Esikanje nalo muntu lo.
So mangifika nje endlini uyabona ukuthi abantu abekho mnandi and nama angilokhu ngibaxoxela. Angisalokhu ngibaxoxela uyabona abantu angazathi abasangeniki. Eish. Awazi noma uzothi mabaxoxela ngalento bona beyithathe kanjani. Kodwa mina emqondweni nami ngisaringa ukuthi ngiyafuna ukuya lapha. Mangibaxoxela lapho kwathi bazongiphazamisa. Bangikhuza ukuthi bethi kunomngozi obuthile. Angikafuni lokho. Ubungozi ngifuna ukuthi ngize ngiprove lento kaRooms ukuthi uRooms uyaphila. Yes. Laba sebeqala nokungakuthandi. Uyabona sesine beef. Amantombazane kuthaba ne beef. Sesiqala manje sine beef asizona zwani kahle. Nami ngibaxoxela vela ngibaxoxela ukuthi kwenzakalani. Bayangibona nje ukuthi hayi waqala ke manje naye wento washintsha. Waqala ke manje uyashintsha but abazi kwenzakalani. And nami I'm not willing ukuthi ngibaxoxele ngoba ngisafuna ukuthola kahle ngoRooms. Yeah. Okay, kuhlalwe kulalwe kuvukwe. Okay, ngakusasa afike kuRooms asekezongilanda. Mind you makasafika azongilanda uhamba ngemoto yena self. Imoto emnyama. Yes. Imoto enhle. Well imoto angizazi ukuthi amagama imoto zini. Nginalo ulwazi but wayihamba ngemoto enhle emnyama ezongilanda. Okay, nami ngiready vele ngifuna ukuya lapha esontweni. Sihambe noRooms nje sihambe siyaxoxa. But into engayinothisa ngaye akasafani that day ade ngimbona futhi ngifika la eVarsity. Nje ngimbona nje ngibuyile kuyisemester. Akasafani. Mhlambe kusadlule nje boma 3 days kanje. Kodwa usekashintshile. Mangithi ngiyambheka. Amehla akhe aseshintshile futhi namhlanje. Akabheki, still akabheki. Uma umbheka ngathi uyashalaza. Uvela akushalazele uma usuyambheka. Ayisambeke naye. Sifike esontweni. Akubanga isikhathi eside nje ukuthi ufike esontweni lo muntu uyashayela ngempela uyambona ukuthi yonke into nje. Fast. Ngathi akusuye. Hayibo, ngathi akusuye nje yabona ufast. Angikhulumi nje ngomuntu omdala, ngikhuluma ngomuntu olingana nami. Uyacabanga ukuthi lento ibasela kanjani ubona umuntu akumele ngabe nawe uyilevel yakhe. Yena usengaphezulu and ukushiya impela ibanga lela ukuthi unemoto, unamabhizinisi, unemali. Mina ngisasitake lapho edegree. Kodwa njengoba nihamba ke nesontweni nawe usuyothatha lento. Umqondo wami mina ngiyakumfundisa. Ngiyakufuna ukuthi nami ngithole ukuphila. Ngithole lento yokuphila. Ngithi ngiyabona bayaphila lana banemali ba right. Yena uyazi kodwa uthi hayi lo ngomnika lento. Shuthi yena ubekazi. Mina inkinga ukuthi angazi ukuthi ngizoyithola kanjani but ngiyabona ukuthi ayikho into enzima. Ngibabona bashayile ukuthi bakhathazekile bakhandlekile no. Ngiyakhombisa ukuthi ba right ngalento abayenzayo. Semalini. So ngihambe mangifika basifika lapha esontweni imoto lapha esontweni. Sure. Kupaka imoto laphana. Lonke uhlobo lwemoto likhona. Abantu bakhona bebona bahle. Bayakhombisa ukuthi abantu abanemali. Thatha uRooms asingena ngaphakathi. Yokuqala engayinothisa ngingena kulela sonto. Umfundisi lapha epulpit. Kubekwe isigubhu like ngizothi sinento red like igazi lapha. Sure. Because ayikho into ready njengale yanto ngabona nje ukuthi ayilana ke isigubhu esinegazi. Ngaqala ngathuka back. Ngashocked. Yabona ukuthi uyahlasimula lo mzimba. Sure. Uthi kanti yini kwenzakalani? Kwenzakalani. But abantu bakhona yabona akekho umuntu onendaba nomuntu. Kephithizela ngathi sesibhedlela. Sure. Bahla bayenyuka abantu. Wena udidekile. Yimi nje umuntu lo engithi mangibheka into ngiyabhekisisa ngibuke. Ngithi ngisathi ngibuka la ngibukela. Yabona nje ukuhamba komuntu ongathi ugibela isitimela esirong babesho njalo bathi ugibela isitimela esirong. Impilo yala iyakudida. Ngididekile nje kwenzakalani la. Ngathi nje sesibhedlela bomlenza nje ngempilo yasesibhedlela. Angikhombisa indawo yokuhlala uRooms angihlala. Celeni kwami there's someone ongazathi umuntu engimaziyo. But ngiyazi ukuthi umuntu engingakaze ngimbone. Mhlawumbe umuntu engambona ku TV like ngathi umuntu osazwayo. Celebrate. Yeah. Umuntu odumile nje. Wehleli kala eceleni kwami. Ngasathola igama lalomuntu. Hayi no, I don't think ukuthi uzothola igama lalomuntu. Uzothiwa sekufanishene amagama abantu. Nomthetho hayi boy. Sayazi impilo. Ngalonishini igama lomuntu. Hayi singambizi. Asikwazi ukumbiza. Kodwa nje ngizombona nama sengimbona ku TV. Ukuthi uye lo. Manje ngikukhombisa. All right. Yes. Sure. Umuntu ongamthembi. Umuntu ungamthembi. Okay ke kushuthi makase sihleli. Umfundisi akasondele. Afika into akayisho kumina.
ngisathukile nginjalo kwanaye umfundisi mawuthi uyambheka uyakuthusa uvele nje uzwe ngathi uyanqanqazela kanje ngathi ngiyagodola ngithusa uyena nje kodwa akakasho lutho ngithusa nje ukubona isiqu sakhe uyathusa nje umuntu othusayo asondele kumina into akangibuza yona wangibuza ukuthi usukulungele yini ukusebenzela emkhathini ngathuka in such a way that angikhonanga ngisho ukuphendula like kwaqina olimi ukuthi hayi no man konke othini ngizoyiphendula kanjani mina enjeni why rooms angazange ngi-introduce angitshela ukuthi uzokwenza njani avela khipha imali nje athi kuwe rooms ukuthi yonke lento ibizoba kuwena ucaphuna kusala but akazange angitshele ngemkhathi yabo indlela engathuka ngayo ngiyacabanga ukuthi kusho ukuthi bayabona because umfundisi into engayizwa wakhuluma noRumza wathi kena akangithathi siphumele ngaphandle athi kuyokhulumisana nami because uyabona kunento engathi ayihambi kahle phakathi hey imali madoda hayi izimali shuthi uRumza angithatheke siphumele ngaphandle ngiqhaqhazela nginjalo likho igama engaliphendula umfundisi aligama engalisho ngisila ngavele ngathuka ngayithulela ngathi kwangathi nje ngibambekile angikhipha uRumza siphume masifika ngaphandle noRumza ngimtshela ukuthi uRumza sicela ungiphindise endlini because ngiyazizwa ukuthi angisekho comfortable hayi no nangempela futhi uRumza akafuni vele inkukhu kuthi uyayiheha ngithele ngqhaza uyihehe akumele usheshe akasho anganqaphi futhi ukungihambisa angithathe akangihambisi endleleni masihamba sengithule nje umuntu othulile ozizwa njengathi akekho comfortable ukuba la bese ngiphindele endlini kahle ngisuke kuyenza i-recap ke ngibuyise kahle lento lena endleleni akathi uRumza kimi Rumza usase right ngemali hayi ngithi mina imali ngi-right ngemali abese ivula kanjela ngaphambili emotweni akhipheni imali ayiningi futhi nayo sure mind you lo muntu ungifakela imali akathe ye-transport ngisazoza but ngase ngalanda uyena manje mase ngiphindise endlini usenginikeza enye imali imali vele ngiyayidinga ngeke ngize nginqabe imali nginqabe imali hayi nami ngizoyithatha ayi ngithatha imali sebeyoxola babukile hayi ngizoyithatha nami hayi ngithathe nangempela nami imali sihambe kuRumza afika ngidrophe esihlukane ngaphambi umyaleza akawushiya kimi ngaphambi kokuthi ahambe wathi Rumza kukuweke ukuthi wenze njani uyavuma yini noma kodwa yonke lento le nawe bizoba ngeyakho sure ayizwa lento ukuthi umyalezo nomqondo ucashile kodwa futhi uyayizwa kodwa manje awazi ukuthi ngizobuza yipi lento okhuluma usho imali usho le moto usho uyena yini ethi yonke lento engacacisa ukuthi yonke le mali bengizoyinika wena mina sengithukile manje ongeke ungathuki ngiyathusa lento mina ngomuntu othi makathukile vele athuki ngavele ngathula nje ngingasho lutho but angikwatile njani ngithulile ukuthi ngithukele nje ayisihlukane noRumza ngibuyele eResi yami ama ngifika khona vele isimo sikho right nalabantu engihlala nabo right now because babona ngazathi nami senginemali kanti mina imali ngiyithatha kuRumza laba sebeyasaba ukuthi mhlawumbe nawo sikhona impilo siyiphila khona enye impilo esengiyiphila manje nabo ba-understand ngoba nje angixoxe nami ngingikwazi ukuxoxa nabantu ababona ukuthi ngathi abekho comfortable ngaleyo nto well bebemazi umuntu obekahlala la ukuthi ubephila impilo so emqondweni wami nalento ukuthi kuyafana uma ngibaxoxela bazongijaja bazongenza ukuthi bengigwajise mhlawumbe bengithuse bengenza ukuthi okanye bethe yona uyisatanist yebo nje sibe nokungazwani kakhulu ngcono lento ibe phakathi kwami ngingabatsheli ukuthi ngivelaphi bekwenzakalani nokuthini yabo ngigcine kumina ngaphakathi guys into ye-satanist lapho engabona khona ukuthi lento ye-satanist iyahambiselana nomqondo womuntu iyakwazi ukuthatha umqondo womuntu usebenze ujikise nje la angangakhona ukucabanga mina ngihlezi ngicabanga indaba ukuthi ngibona imali la ngibona impilo right la because phela nokuba sesikoleni akumnandi nawe mawufunda unesifiso sokuthi ngizoqeda ngibe nento ethi but mawusubona kunomuntu osenayo manje lento oyifundela ufundela imali kanti ngisifundela mayisenayo manje lento usuyeqala uba interesting ukuthi nami ngiyayi but ngihlulo lento yokuthi ngigwala
Bese ngokwami ngangivuma mina ukuthi ya mngani ngizoza. Kodwa ngingamtsheli yena. Enhlizweni yami ngangivumela mina ukuthi ngithanda le mpilo ngani. Inkinga mangifika khona ngizwe ukuthi khona into engahlangani. Khona into engahlangani. Yebo. Ayisihlukane no-rooms ayi ngalezo khathi. Shuthi kusondele lesikhathi sama-exams. Sekumele ukuthi ngiyobhala manje yaphela isemester. Kube ngathi uyanginika nje isikhathi ukuthi ubhale. Ngikhululeke. Ufuna lo muntu yazi. Kube ngathi uyanginika manje isikhathi sokuthi ngikhululeke and lapho nami ngishaya unyaka wokugcina. Nginale pressure ukuthi imele i-degree phela. Awukwazi ukuthatha i-degree ka4 years yenze 6 years. But kuyenzeka. Na pressure ukuthi vele ekhaya kumele bazi ukuthi bayazi ukuthi unyaka wami wokugcina. Ngiqinile efundweni zami. Kodwa ngapha nginayo lento ukuthi ngiyafuna ukuphinda futhi ngibone uRusa. Ngiqhubeke nezifundo zami, ngibhale. Usangiyekile nje, usangiyekile nje kwathule. Ngibhale and ngiyacabanga ukuthi ngabhala kahle because I managed to obtain i-degree yami. Oh yeah. Ngakhona ukuthi ngithole i-degree yami. Hayi wasebenza. Bachelor of Intermediate Health. So I so wish nje ukuthi mangase ngithole umsebenzi. Siyabonga. Ingane ngiqwashise ngempilo ukuthi iphunyukile. Ukuthi ikhona isathanism. Ukuthi noma ngabe udibana nasiphi isimo kodwa la uya khona ungakhohlwa ukuthi yini into awuyenza. Well nami ngangibona ukuthi ngazathi but kwakuyisimo. Khona izimo ezikwenza ukuthi uze ukhethe izinto ezingekho right because ukungabi nayo imali ukweswela imali uyidinga ufuna ukuthenga into zokugeza ufuna ukwenza ikhanda ufuna ukuyoprint out awunayo imali uzogcina wenze njani ngakhethe ingane ukuthi ziyathanda abantu abanezimali zenza yona yonke le yebo but ngiyacabanga ukuthi bangasithola umsebenzi ngakhona ukuthi ngibaxoxe mangabe uhambile noma mangabe udibana nesimo esikanje noma ngabe siphi isimo wosamlela as long nje wena uqhubeke ngeline yala uyakhona and futhi siyacabanga ukuthi nababukeli bayabuka ngokuhlukana kwabo emakhaya baningi abantu futhi bayezwa nje ukuthi udlule kubuphi umzima kodwa but impilo wayikwazama ukuthi ufoste ufuna ukuhlele lapho wabuya nawo amaphepha akho so manje bayebona futhi ukuthi usumuntu futhi osendleleni ukuthi umsebenzi futhi uyadingakala so kumele utholakale abantu beyibone lento le ukuthi awuzange uyilwele mahala walwa ngempela. Ngibonge noNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu plus nedlozi nawe nala ukholelwa khona because nami angazi ukuthi ngaphunyula kanjani angazi ukuthi kanjani but ngaphunyula nakho ngikhona and uRumza wangidedela waqhubeka waphila impilo yakhe ngaqhubeka ngaphila impilo yami ngazi noma kwenza ukuthi kwasuka isikhathi sami sokugcina vele ngase ngisalilwe izinyanga ngoba ngase ngiqeda so wengasabona mhlawumbe ngizophinda angibone ngoba ngiyaqeda vele ngiyabuyela emakhaya cabanga phela uphila impilo yakhe ngiyacabanga ukuthi wayengathanda ukuthi yaziwe emakhaya wayengeke sawazi ukungilandela emakhaya. Cabanga phela wena uphunyule khona esontweni phakathi. Khona esontweni. Subuya khona. Sengibuya khona. Nezinto zakhona wayibona. Ngafika ngayibona futhi. Kodwa nalento engiphunyuliswa mina ngokwami ngangizizwa ngithukile but kwalokho ukuthuka angazi ukuthi kwakuvela. Ngoba umqondo ubudideka sometimes. Umqondo wami nje bengiyithanda le nto leyo. Nami bengiyithanda nje impela ukuthi cha le mpilo ke nami. Kanti vele sifundelani vele. Ene vele nemali usuyayiphatha manje. Nayi nemali khona. Umuntu ophatha imali phela manje namanje khona imali semotweni khona imali uyacaphunela nje uyacaphuna uyabona nje akusinkinga ukukhipha imali ke yabo nanombani le yampilo leyo ngiyacabanga ukuthi ngayihalela njengoba nami ngasengihalela bese kuya ngokuthi ke uphume ekhaya njani ngoba ngisho mhlawumbe idlozi noNkulunkulu okungenzeka ukuthi wakwazi ukungiphunyukisa engenze ngithuke ngingabi nesibindi ngoba kwantu ngaba nesibindi mhlawumbe nami ngizothi yangilungile khona ngingakazi ngiye emkhathini kodwa kube wawuthandaza mhlawumbe yezwe engekho ile nto yokuthandaza nayo usiyathandaza wena bathi yabo musuhluphe kakhulu awu vele bengani noNkulunkulu kuye ngamabomu vele ngathi kweli ukuthandaza kubalekile impela sibagqugquzele kubalekile ukuthandaza izimo noma ngabe sezinjani because kuye kusho ukuthi uyashesha ukuzwa uyaphuza ukuphendula cha nami engifisayo nje kakhulu ukuthi kiyo yonke lento esesizwile sayithatha engathi abantu bengasali impela beyithathe nje futhi njengoba inje ngoba ngiyacabanga ukuthi kuningi la abantu abazosizakala khona ngiyafisa nje futhi nami ukuthi besizakala abantu ngobuningi
Kusekuningi nje impela sesizama ukuthi sibavundulule khona futhi nokunye nje sisazobavundululela. Siyabonga nje kakhulu. Ngiyabonga nami but engingakusho mhlawumbe sekuvalwa ukuthi engathi sabantu singafunda ukuthi ungabi nento ozoyibukela. Because lento yokuthi izinto siyibukele kude sikuthiwa into oyibona ku TV noma le ndaba yokubuka ama-movie iyenzeka iyafika nakuwe. Yes. Thina lento yesathane sasingazi ukuthi into esingayibona live. Kwakuyinto ekuthiwa nje yabo sabuka ama-wrong turn. Kuthiwa hawu ubuka lezi zinto zama-movie. But lento le iyathusa ukuthi mina ngakwazi ukubona umuntu sekuthiwa sewasho ukuthi uyaphila. And uphila impilo right imali. Ngokuthi right phela ngoba impilo nathi siyifisayo. Nanombani othi mangabe ethandaza ethi inkosi cela ufezekise amaphupho ami. Amaphupho lawo ikhona imali. Yes. So engakusho ngithi abantu abayeke ukubukela izinto kude siphinde entsheni ukwazi okukufunayo. Ukwazi ukuzela kuleyo nto noma ngabe usesikoleni noma ngabe uyi-training noma ngabe ukephi wazi ukuthi yini mina engiyizele oyifunayo nengiyifunayo nelindelekile ekhaya. Abathatha abantu. Ngiyabonga. Abafunda abantu. Hayi cha, asibonge kakhulu sisi. Ithuba osulisebenzisile isikhathi esingaka upha abantu ulwazi. Sathemba ukuthi bazwile emakhaya. Siyabonga. Bafowethu, ngicela ukuthi ningasali. Lolu daba lolu ade siliphethe namhlanje. Ngiyathemba ukuthi wonke umuntu uyizwele, uzibukelile ekhaya. Wena okwakho ukwenza sho ukuthi inkinobho le uyayicindezela ukuze khana uzokwazi ukuthi umsebenzi nomsebenzi esiuvezayo ukwazi ukuthi uyibonele wena ngoba lezi inkinga lesi silokhu siyiveza kancane kancane nakuwisa ngakuvelela mhlambe nawe uhleli nawo nje lapha ekhaya awuyikhulumi uvumelekileke manje ukuthi ungasibhalela ungasithinta kuphi ku TikTok uphinde futhi usithole ku Facebook ku WhatsApp futhi WhatsApp inamba yethu nje khona uzoyibona la ibhaliwe uphinde futhi uqinisekise ukuthi wena ngaso sonke isikhathi uyasibukela uyasilandela ungakhohlwa yithi ngoba nathi asikhohliwe nguwe usiyanishiya ke uyavalelisa umfana onezibongo embili kusewuyo sinethemba loyo sithemba ukuthi sizobonana futhi awe